kaMpisane ngifuna ukuthi mase ngifa nazo uSikwafu uThando kaMpisane. Njoba ngila nje ngikhuluma nje ey'nsukwini sebedayisisa oma bey'ngane zabo ey'tolo. Bese kuhlala iphoyisa nje lumnotho ongafika ulishaye ngempama liwe phansi. Ngoba bazi ukuthi vele ngeke size siye. Cela nathi-ke umphakathi singathengi kubona sifelwe iy'ngane safelwa odadewethu nobhuti bethu la. Ngikhuluma nje kunama-security la hamba khona kule y'tolo niyawazi. Lungile-ke angife bengifa ngoba ngiyazi ngizoduntshulwa le mthwalo umemeke wakhuluma iqiniso uyazi. Uhlengiwe Gambusha akekho emhlabathini ngenxa yokuthi wakhuluma iqiniso. Nani-ke ningathengi kona amakwerekwere siyacala ukuthi niphinde nisigcizelelele ukuthi mevula ntambama ngomhla ka-30 yabanjwa imashini mashi ntambama esevulile wethu la. Nisitshele ukuthi senze njani. Sasilwela uMaligadi ukuhlengiwe Gambusha kwabangazi. Sibulawa nabo ayephatheka amakwerekwere. Salwa uhlengiwe bambulala ngakusasa samngcwaba. Nami-ke bengifa kulungile ngilwela iqiniso. Omkhulu bethu basilwela nathi sila sizolela isizukulwane sethu ngiyabonga.